bazalwane kodwa ke ubeshumayela ngesiZulu njengoba singaka nje uyena obeshumayeza silana nje ngentshumayelo yakhe ngicela ukwehlela ngezantsi maqada amnyama nina bakamqhawe nina bakaGesengakesanga ngoba uGesengakesi lenkomo zamadoda usibhame sathuma qale emasosheni sathuma entweni kaDabeka umkhwasa kaDabeka ngisacela ukukhuluma noma bengamlothisani basheshe bangitshele kodwa ngoba ngikhuluma ngomuntu engimaziyo akukho la ngizongenisa khona angizoba namaningi uSithombe beyinsizwa ekhuthele kakhulu uwabona amaqadi ehlangene azana wonke kungenxa yakhe thina siphethwe inkosi yala besithi masifikile la sifike sisokole ngoba sazile uzame ngayo yonke indlela yokuthi siba abantu abazana nabo bonke abantu bala ngicabanga ukuthi njengoba ngimi la umuntu wasemaqadini noyedwa udangana kodwa ngenxa yakhe uSithombe sengisho ukuthi ka ngeke ngikhulume ngokuningi ngoba okuningi engikwaziyo wokuhle ngeke ngithi ngiqede ubuhle bakhe ngicela ukuma la ubekathi njalo masipikele masihlangene agcine ethi ucela isigebe yena-ke ijaji ubelibiza ngesigebe bengasho ukuthi ijaji angazi-ke ngizozama ukuthi ngisho okuluyana ongase kwenziwa abantu bonke njengoba belendlela Oyibhekela! Iyatashi! Oyibhekela! Iyatashi! Kosebe kuabeza Hasbashade Zimaze Zula Kobesa Namandama Zimaze Osebe kupuga Besa Namandama Hasbashade Zebe kupuga Besa Hasbashade Zebe kupuga Besa Hasbashade Zebe kupuga Besa
Hongkala!